Ufakazi wesithathu utshele iKhomishaneni ukuthi okwenza wacabanga ukuthi uGigaba uthola imali kwaGupta ngokuthi wambona esenemali ezinsukwini ezimbalwa nje ebuya ukuyovakashela lomndeni. uGigaba uyaziphika ke lezinsolo zokuthi wayephethe isikhwama esinezindodla zemali emotweni yakhe nanokuthi wayalela Lofakazi ukuthi angayithi vu eyokuvakashela abakwaGupta eSaxonwold. Lofakazi usamile kwelokuthi uGigaba wavakashela lomndeni izikhawu eziyisikhombisa ngenkathi esebenza naye. In one occasion I took him with his wife for dinner at the Gupta residence. That was to cover the 6 or 7 times. And the other time was when I saw Mr. Brian Molefe at the compound, which is a different day. And the other day was when I saw Mr. Matsela Koko. And the other day, again, I saw Mr. Ben Ngubani. And the other day, I saw Miss Linda Mabaso. Owabe eyisikhulu esiphezulu eScom kanye naseTransnet uBrian Molefe uvumile ukuthi uyawazi umndeni wakwaGupta futhi wayesebenzisana nawo ngqo. uMolefe ubephendula imibuzo ngowayesebenzisana nalomndeni ngakwezamabhizinisi uSalim Esa athi akamazi. If they wanted to talk to you, that is the Guptas. Yes. There would have been no need for them to send Mr. Esa or anybody. Yes. Because they were having direct interactions with you. That's Yes. what he's saying. You agree with that? Yes, yes. They, Okay, yeah, all right. if there was a need to talk to me, they could have spoken to me because I knew them. Ekuqaleni usihlalo weKhomishaneni uveze ukukhathazeka ngokwenyuka kwezigameko zokuhlaselwa kofakazi asebevelile kanye nalabo abasazovela kulesicawu. Ukuphawula kwakhe kuza ngemuva kwemizamo yokuhlaselwa komunye wofakazi ngempela sonto. Ngingumbalenhle Mthethwa wezindaba zeSABC ngibika ngiseGoli.